Kusho ukuthi ngantshontsha nomunye umuntu. Mngani. Ngabe sengizala uSihle. uSihle akuyona ingane yakho. Ngenzani kodwa mngani yikho ngitshela yona. Ngiyaxolisa baba kakhulu. Ngenza njalo into efana naleyo. Akukahle ukuthi wena nengane zami lezi ngokuphelele mama ungayenza efana naleyo manje. Bengicela uhlise umoya baba. Njengoba bese ngishilo ukuthi wena isikhathi sami awunaso uyakwazi lokho uhlezi ungekho wena ekhaya. Ngikudinga. Kodwa ikenye indlela besinokuthi uthathe inyaka. Ngiyaxolisa baba Sihle ngiyaxolisa. Hawu. Wangiphoqa. Wangizizwa ngilulisa. Yinto yenzayo. Nginibingelele-ke nginamukele kwi-Real TV 1 Stories. Igama lami uNelo. Ngiphinda ngabuya futhi. Izilingo. Ngabe bakulingile. Ngabe walingeka wena. Woza le ekhaya. Sizokwazi ukuthi sixazulule le nkinga onayo. Ukwazi ukuthola umthobanhliziyo, ukwazi ukugonyuluka. Ukwazi ukuthi uqhumbuze ithumbu. Utshele lo muntu lo onenkinga naye. Namhlanje ngihambe-ke ngedwa ngaphambi kokuba umuntu engihamba naye ngimveze. Ngicela ukuthi i-email address esescreenini usibhalele usho ukuthi cha une-problem ufisa sikusiza. Wenza sure uyayishiya inamba yakho ukuze kube lula nathi sikufonela ngoba sometimes umuntu uyaphendula nge-email awusamtholi akana datha kanti uma beshiya inamba sizakwazi usifone kube lula. Ma ngibingelele ngikwamukela ohlelweni. Yebo sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila njani? No ngiyaphila nami. Ngicela nje usiphe ukuthi uba igama uqhamukaphi. Igama nginguzanele wakwaNtuli eXhobo. Awu eXhobo. Yeah. Le ko South Coast. Yeah. Hayi cha indawo engiyaziyo le sengihambelile nje ikhathe eninganingana. Utshaliwe lapha umhlaba uvundile indawo enhle kakhulu. Mawami la abantu bayasibona isihloko sevideo. Nami udaba sengiyalwazi kancane ngokubhala kwa-email. Abantu bafuna ukwazi ukuthi kungani ula namhlanje. Angazi ukuthi ngiyiqale ngaphi le ndaba. Kunemfihlo ngifuna uyikhipha kumyeni wami. Nginenkinga. Okay. Futhi lokho sokungidle isikhathi esiningi angazi ukuthi ngenze njani. Angazi nje ngizoyiqala ngaphi le ndaba ngoba phela ngishadile unkosikazi womuntu. Kodwa lokho ungidla usuku nosuku angikutholi ukuphumula. Angazi ukuthi ngenze njani ngempela. Hayi kulula uma usufikele ekhaya vele nje uqaleni udaba noma ungeke uhlale kakhulu kulona just sizokubuza imibuzo just siqoqe luzwakale kahle. Kusho ukuthi umyeni wami ungumuntu wamabhizinisi. Okay. Isikhathi esiningi nje akabikho ekhaya uhleze ehamba nje aphinde abuye aphinde ahambe aphinde abuye. Kusho ukuthi ngelinye ilanga nami ngalingeka bakithi ngoba isikhathi esiningi akasichithi uhleze ngekho nje. Okay. Ekhaya. Ngalingeka. Kusho ukuthi ngalala nomunye umuntu. Okay. Kwase kuhlala ingane-ke. Leyo ngane manje no6 years. Angazi ukuthi ngenze njani. Lokho kuyangidla. Ngoba umyeni wami ngendlela ayithanda ngakhona lengane. Angazi ukuthi mhlambe ngingatshela kanjani angazi. Okay. Ungabe isiphi isizathu noma ubone kanjani ukuthi akuyona yakhe? Ngoba phela labantu bobabili ulale nabo okuphosebo usoyedwa wabo angabe yena umithisayo. Then wazi kanjani ukuthi ngaba? Ukuthi kuleyo nyanga leyo zange ngilale naye umkhwenyana lo wami. Okay. Awusobala kanjalo. Manje ke lo okuyena wakumithisa. Uyazi ngale ngane? Cha akazi ngoba ngesaba ukuthi mhlamba ngagcina sengidlisa la. Ngigcina sengiphelelwa ngumshado wami. Kanti umkhwenyana wami uyangithanda kakhulu. Okay. Manje umshado wakho njengoba ufuna usizo la ekhaya awusabi ukuthi uzophela?
Angazi kona kodwa umkhwenyana wami ungumuntu onomoya ophansi. Angazi kona ukuthi uzoreacta kanjani. Kodwa nje bengifuna nami ngikhiphe lento engaphakathi enhlizweni ngoba ngikusakuthola ukuphumula ngisho ukulala ebusuku angisakwazi. Noba ngiyibuka lengane ngigcina nami sengine-anger manje. Angazi ukuthi ngingasizakala kanjani. Inhliziyo yami ihlezi ibuhlungu. Uyafisa ukuthi ingane imazi ubabuwayo wangempela usaphila emhlabeni. Ngiyafisa ngoba ngelinye ilanga ngizongabikho. Mhlawumbe ingane idinge imfanelo zakubo. Kanti nomyeni wami ngala ngiyafuna alazi iqiniso. Ukuze nami ngiphile ngokuthula nomyeni wami. Ngoba manje nje akusekho angazi ukuthi ngingenze njani. Akusekho right yonke into. Yebo wena akazi lutho but mina nje onenkinga. Iyangidla lento. Okay, ubaba ke wengane nagcina ngalezo ikhathi ukuganga noma into eniyenza isikhathi eside nje noma kwabe iphutha elilodwa. Hayi kwaba iphutha elilodwa nje. Asiphindanga. Ubaba ke oshade naye unazo izingane naye. Yebo nginazo ziwu3. Okay, lena ke ayifana nalezi ezinye noma mhlawumbe cha iyafana nje ngoba ifuze wena. Hayi ihluke kakhulu. Ihluke kakhulu. Kunogogo nje wakwamakhelwane loke ngibuza nje ukuthi why lengane lingafani nezinye lezi ezomyeni wakho. Hayi ngivesana ngingazi ukuthi ngenze njani. Kodwa cha nalabo gogo bamakhelwane hayi nabathanda ukubuza into abangahlangane nazo. Ufuna uthini kahle kahle yena? Hayi angazi. Angazi ngempela. Ukuthi izalukwazi ke vele zinakho lesi spidiyoni noma lobuchwepheshe bokubona ingane engawona lekhaya. Hey. Angisahlalisekile ngempela. Sengifuna nje le ndaba eligqabhuke lelithumba leli. Hayi, ayikho inkinga siyaluza udaba. Into esizoyenza kanye manje sizocela ukuthi siye ezitolo bese siyabuya simfonele ubaba. Khona uzokwazi ukuthi uqhumbuse leli thumbu leli. Nikwazi ukuthi kube indaba ehlala etafuleni nikwazi ukuyilungisa. Ngingabonga kakhulu. Mhlawumbe ngoso ngithola nokuphumula bakithi. Hayi mina nginenhloko nginethemba ukuthi uma ufike la ngeke ungathola ukuphumula. Ukuthi kanjani kodwa ithemba likhona. Ngiyabonga kakhulu. Hayi ke ake sesinje shuye etolo nihlale kanjalo ningayi indawo. Nihlale nje kanjalo nophuza amanzi nibuye. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Kuhlangene ongoti kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Sikhona isikhafulo esokubuyisa umuntu wake nowadu, ubuyisa isithandwa sakho, uthole nomsebenzi. Sikhona nesiwasho sokususa isichitho, ugeza amathunzi amnyama, ube nogazi, uthandeke ebantwini, zivuleke izinto zakho. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, iBP, ushukela, ama-fibros noma icancer. Siyavuleka isibele uthola abantwana. Siyabasiza nosisi, sikhuphula isitofu sisibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu, izwe wena wedwa, izikuphi imali. Siyabasiza nobaba, uqinisa idonki piri, uqina umthetho endlini, umama ezwe wena wedwa, alangazelele wena wedwa, uphinde umvikele bangamthatha abanye. Ukuze uthole konke lokho, sivakashele epharmacy yethu Ekshop number 87 ku Queen Street eThekwini. Noma ungafaka i-order kwinombolo ethi 071 305-8387. Siyakwazi ukukudilivela noma ikuphi lapho khona. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa imvelo ukukulapha. Yesizwe samtho. Hello. Hello. Hello, bando. Sawona baba. Yebo ngikhuluma. Ukhuluma lana noNelo wohlelo oluhle kakhulu la ku TV. Awu. Na kanjani fonela wena ubuzwa. Hayi cha lana kahle kahle baba singikubekela nje udaba. Ngihleli nonkosikazi wakho lana uthi asikufonele ohlelweni ukuze akubikele udaba oluthile. Awu. Nonkosikazi wami hlanganisa nonkosikazi uzabili.
Hayi unkosikazi la uzohlelweni cha ufuna ukufonela ubaba mhlambe uzwe nje eradweni uma ulalela ukhozi kube khona abantu abafonayo befuna ukukhonza kube khona abantu abafonayo bafuna ukukhulunyiswa nezithandwa zabo so uhlelo olucishe lifana nalolo. Ngiyakwazi ndoda. Cha-ke baba angingase ngikumoshele isikhathi ngipholise nje amaseko ake ngihlale nje ey'ntambweni nginikeze umama ithuba akhulume nawe. Hhayi ngiyakuzwa noma ngikuzwela phansi kodwa cha nangumama ekhuluma. Asawubona baba kaSihle. Hawu ma yaphila. Ngiyaphila baba kaSihle. Hey, Hawu ngiphilile na. yebo baba. Ngithi baba ngize lana ku-TV. Kunodaba la kunodaba la ngifuna uludlulisa olungangiphethe kahle baba. Mama. Hey, angazi le ndaba ukuthi ngiyiqale kanjani. Kodwa Kale nje mntami ngiyaphuthuma isikhathi sakho nje ngenza mama ofisini kwenzakalani. indaba ebuhlungu le baba. Yini mama Hey, qala ungithembise baba ukuthi ngeke uze ungidinelwe. ukuthatha wemathembisile phambi kwabaningi ngeke nje mkami kwenzakala uyangidinga uyangiushukela manje. We baba kaSihle. Angithi uyazi umyeni wami uhlezi ungekho wena uphuma namabhizinisi. Uhlezi ungekho wena baba. Manje ngiba nomzwangedwa. Ngoba ngihlezi ngihleli nezingane ungekho wena. Ulalele baba. Ngilale Manje khona into angayenza. Ingane le umagcina lo wethu uthiwa uSihle akuyona yakho. baba umsihle. Baba. Ngisho usihle into Baba kunephutha engalenza. wenzeni usihle mama. Ngenza iphutha lana ungekho baba. Awuzwanga lumkami. Njengoba bese ngichazile baba ukuthi wena uhlezi uphuma namabhizinisi. Manje ngalingeka nami baba wengane. Asiqale kahle ke siyamdinga. Uthi walingeka uthini mkama ngisaphe manje. Usho ukuthi ngantshontsha nomunye umuntu. Wanga mkami. Ngabe sengizala uSihle. Usihle akuyona ingane yakho. Ngenzani kodwa mkami yini ongitshela Ngiyaxolisa baba kakhulu. Ungenza njalo into efana naleyo. Akukahle ukuthi wena nengane zami lezi ngokuphelele mama ungayenza efana naleyo manje. Bengicela uhlise umoya baba. Njengoba bese ngishilo ukuthi wena isikhathi sama unaso uyakwazi lokho uhlezi ungekho wena ekhaya. Ngikudinga. Kodwa ikenye indlela besinokuthi uthathe inyaka. Ngiyaxolisa baba Sihle ngiyaxolisa. Hawu. Ami wongiphoqa. Ongizwa ngilula. Yinto yenzayo. Oh baba ngakwenza kwakanye angiphindanga nje na. Ngicela ungixolele baba. Ngingangisa. Yini namkami yinto ngenza. Ngiyaxolisa baba yobe. Yinto nami uthi sazolunga kanjani kanjani usihle ngizojana nomakhelwane umuntu ongiphathele onkosi yami ubuhle ngizombheka kanjani. Angiziqhenyi baba ngengakwenza. Ngiyaxolisa Khanya kakhulu. mkami. Iminyaka emdala kuhle awuyikhuluma. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngiyaxolisa. Awu shuthi kahle. Ngazi ngitshela ukuthi ngingasabaya ngiqale yami impilo uthengela ami iflethi ngoba wazi ukubheka mkami ukubheka. Baba mhlambe singahlala phansi siyilungise le ndaba. Kanjani? Inkinga ngiyakuthanda baba. Angikwazi nje Wazi kahle
wazi kahle ukuthi ngindoda ngasekuthandeni wena nokunto uyenza kanjani mama Ngiyaxolisa kakhulu myeni wami, ngiyaxolisa. wangiphoxa mka ase wangiphoxa usithi ungaboni themba umuntu bothembile ungathembeli kulona ngoba ngale kumfundo. Ngiyaxolisa myeni wami, ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele baba, ngicela ungixolele siyilungise le ndaba. Masufika Uzolunga ekhaya. kanjani le ndaba? Kanjani? Ngicela siyilungise masufika ekhaya, ngiyacela. Ngiyacela baba. La ihlozi namhlanje uyangiphakela la ngiwazi kahle ukuthi into enhlaka ungifihlela mina into engala mina Nkosi yami. Njengoba bese ngishilo ukuthi uyangiziqhenya ngalo ngangwenza kodwa nje kodwa makasihle themba ngicela uxolo baba. lokukunikeza into ngithembele kuwena ngenza njena mama Ngixolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa. ngimazile into engikwazi ukuyixolela ngayo mina ngikwenelisa ngikunikeze kuyizona mama Ngiyazi baba, kukho ongangenzeli kona. Ungenzela konke. Ukulingeka nje baba Sihle, ngalingeka njengoba ngisho ngichazile ekuqaleni. bangaka abazi yabo ngitshela yona manje Hayi akekho waziyo baba. Ingako ngizelana. nisenza njani Ingako ngizelana baba. Ingoba ngifuna bangikhulumele nawe ngoba sengiyakusaba manje angazi ukuthi ngizophindela kanjani ekhaya. makasihla ukuzwa ukuthi uyaxolisa kwengane nisenza Hey, kwaba ilanga elilodwa, angimazi nakumazi ukuthi washonaphi. hawu ngoba sengiyikhulele ngane ngengane zami zonke lungile ngizobona lo mnyombo njani kona kodwa makasihle ukuthi sihlale phansi ini sithi kahle ngalolu daba ngilimeza ngikwazi ukuthi ngiyokubheka kanjani cela ubambe kanje ke mama ilonke angeke ngikwazi ukufuna ukuhila ngilethi ngithi ukuyithola ungilima ngoba ngisakuthanda yiki ngaphandle kokuthi sihlangane silungise izinto mama Ngiyabonga baba, ngiyabonga kakhulu myeni wami. hayi makasihle le ndaba mina nawo abantwana abangayazi ungane Hayi uyindoda baba hayi siyabonga. bonga mina Hayi. Hayi indoda ke le. Hey. Hayi ubaba uyemisela ukuthi nilungise udaba ufisa izingane ezingazi noma nje isishaya kakhulu inetwork kube ngingazwakali kahle basixolela ababukeli emakhaya kodwa ubaba ufuna nihlale phansi nixoxe lo daba lolu. Ngiyabonga Nkosi yami, angazi ukuthi ngenze njani ngendlela engibonga ngayo. Mhlawumbe ngizosho ngithole nokulala ngoba ngisalala ngisho ebusuku. Inhliziyo yami ihlezi ibuhlungu. Ya iphutha lela kudala 6 years ago. Kanti nengane iyakhula ke manje. Iqiniso fanele ilazi. Manje uzizwa kanjani ke emva kokuthi ubaba usumazisile usuzule nokuthi cha as much as ediniwe kodwa uyafisa ukuthi niqedele lo daba lolu. Hayi manje sengiqala ukukhuleka kancane nangona singakahlali phansi sikhuluma kodwa ngiyamuzwa Nkosi yami. Ngibonga ukuthi uyehla. Bengisaba kakhulu ukuthi kuzoba nenkinga. Hayi cha siyabonga masajabula ukuthi sekusukile emaphethelweni nizolungisa udaba luphele cha bafethu siyabonga kakhulu sixolisa kakhulu ngesound engekho kahle inetwork istudio uhiqi lo besihlula kwamanje kodwa ake sithi next time stay blessed.